ukuthi manje azilale inkinga leyo namba afise ekutheni ngibona ngathi manje noba uthuni ngenza isilima manje ngoba manje ngasho ukuthi nawe usesayidini lakhe mfethu kahle kahle Angikwenzi isilimo mina baba. ungenza Mina engabe ngiyakwenza mina fanele ngabe ngithatha usisi siyovula icase. wemama usukhunyelwa amanye amadoda manje wena Ngizowenza njani? usukhunyelwa amanye amadoda Ngizowenza njani ngoba phela wena ibuka kwimanje bhuti kancane mama ukhulunyelwa amanye amadoda kwimanje wemafu mfethu ufuna kona ukungishaya ngithi kahle kahle wena ufuna ukuthatha wami umuzi mfethu ngisali mina usho njalo yini ngoba phela uzongixazululela inkinga lezi engingikwazi ukuthi sikhulume nawe Yini? ngoba yona into ejahayo le Yini manje yona into ejahayo le ungishaya ntoni webafa engathi ngizohluleka mfethu ufuna ukumthatha mfethu iyona nto le mfethu okuyenze vele mfethu ukuthi No mfethu. abafazi babantu Ngeke ngimthathe umfazi wakho engikuzelela ngizile kuzolungisa. akufeza akakubona mfethu ukulungisa mfethu namanje mfethu uyalibeka mfethu yebo leyo nto Yabona uma kwayeko umshaya uzokwazi ukulunga. Nawe uma wamlalela umfazi wakhe ekhuluma kuzokwazi ukuthi kulunge yonke into emzini wakho mfethu. webafa ngiyayithanda lengane yebo leyo nto ngiyayithanda engicabanga ukuthi nawe mfethu emzini wakho mfethu kuyafunakala ukuthi kubonakala ukuthi ukhona yebo leyo nto akungabe ngathi manje sonke endlini manje sikulevel eyodwa yebo leyo nto so uma kukhona umuntu wesilisa kufanele kucace ukuthi kukhona umuntu wesilisa baba engicabanga ukuthi nawe lokho uyakwenza mfethu owakho umuntu wakho wesimame yabo ungeke mhlawumbe usitshele mfethu yebo leyo nami yami indlela nami le ukuthi mfethu ngimprotect ngimkhulise ngale ndlela kufanele ngimkhulise protect ngenduku mama awuzwa mama yini efanele ngiyenze manje phambi kwabantu uyayenza lento Mama. phambi kwabantu wena kahle uzongihlaza la wena uzongihlaza ufuna ngenze njani uyangihlaza ngikuhlaza ungenza into ukubiza kwami la ikona ukuthi ngifuna sixazulule izinto ngeke sixazulule ngoba ujaha kona ungishaya ubona ukuthi iyona solution lezo ezosolve izinto ukuthi uhambe ungilandela igora lezi ungilandela igora wena manje ungilandela igora angazi yini ongayazi kulungile kwenze kodwa yeso kwenze kulungile kwenze qhubeka Ngizonibingelela balandeli uSibani Media. Ubonga lo wafethu kwaMkhize. Ngixolisa bafethu. Kule story edlulile bengingekho kusho ukuthi khona inkinga nade ngibhekene nazo ezincane. But ngizothanda ukubonga le nsizwa yakaMajoka. Ethe ngoba nakho ngingekho mhlawumbe uhlelo ngelisaqhubeka. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngithokoze. Khona ngibonile ukuthi bese bangikhumbula kade bangigcina ayisengikhona. Uyena lo ubonga wamkhize bafowethu. Unithanda ngendlela esimangaliso. Bafowethu la ngibhayolo Amanda. Wakakhumalo umntungu. Unenkinga before singene story sa Amanda bafowethu. Bafowethu mhlambe izitori zethu eziningi senizobona seyishuthela lesikhona. Ngicanithi 2 weeks ago sibanjiwe bafowethu. Sibanjiwe inkonzi kwathatha imishini yokusebenza, imishini esisebenzisa manje imishini emisha. So sesibona ukuthi at least abantu fast balande sizoshutha lapho esishuthela khona ngoba ubugebengu le South Africa budlangile kakhulu kodwa ke sesibhekile enkosini. Amanda mfowethu njani? ngiyaphela baba Ngikhona. Uyena ubonga lo wakaMkhize kade umbhalele seswami. yebo Ngizothanda ubingelela abalaleli bami nababukeli emakhaya. Mase uchaza istory ukuthi yini edala ukuthi uzobhalela iSibani Media. okay ngiyabingelela ababukeli inkinga la engibhekene nayo ngishade ngo-2017 ngishada uSiphiwe wakaMchunu beku right konke kwaqala inkinga la esefuna ukuthi athathe khona unkosikazi wesibili ukuthi ingxabano zande ezababanazo bengakamloboli sengiyabona ngingedwa la akekho yena usemsebenzini uyafika uzoshaya imoto yakhe because wayehambe ngemoto yami washiya imoto yakhe washaya imoto yakhe ngiyaxolisa ukwenzakala la ngabona ukuthi ngathi isimo singamandla uzozangena endlini mhlawumbe angilimazi kube ukuthi ngimfonele ngimbuyise then kwawukuthi bayaxabanayo kanjalo agcine ngamlobolanga inkinga manje sekutheni sezothatha unkosikazi futhi omunye inkinga enginayo kakhulu ke manje la usebenzise imali esibekayo and akangitshelanga mina ukuthi
indaba ethathe le mali le. Akangitshelanga futhi ukuthi uzoyisebenzisa le mali. Sengibona ngama-message mina angena. Yaqale nje yaphuma kwaqala kwaphuma 1,000. Angazi mhlawumbe kwawukuthi ilokuthungisa mhlawumbe iphini ifana ngengazi. Sekuyaba ngiyabona umuntu hayibo. Imali engaka ephumayo izumbu zangampela. Mhlawumbe almost u50k owaphuma. Ngixa uthi indaba angitshelanga ngani sizosebenzisa le mali le. Ngingazi ukuthi indaba masiphuma izumbulo ezingaka nje kwenzakalani. Manje nje nginibhalele ukuthi nizongisiza because naye ngeke ngiyasaba ukukhuluma naye ngingedwa. Ngangcono nje mhlawumbe ngoba nikhona. Mana-ke sisiwami ngisacela ukubuyela lapha ya. Uthi khona umuntu afika wezomthatha noma wamthatha umunye wesibili. Akamthathanga wayezomthatha babeseyinhlelweni zokuthi amthathe. Kwenzakalani? Angazi baxabaniswa yini njengoba ngisho ukuthi ngabona ugebe sefika nje emzini wethu sizobulala imoto yonke leyo nto shuthi adinwa khona intombazane lento ayenza ukuthi benzana ngazi. Azange nami bangicacisela isitori ukuthi kwenzakalani. Bagcine ngamthathanga lo. Bagcine ngamthathanga shuthi wabona indlela ayiyona yabo. Aha. Seyaba manje ke sengibona imali lokhana iphumile nje iphumile. Ukusezothatha omunye futhi unkosikazi kanjani ngikhona. Yini kanti mina lengamenze ngiyo. Manje konke lokho akwenzayo yena uyakhuluma nawe mhlambe nibona ukuthi mama ngicela ukwenza 1 no 2. Akakhulumi nami. Kodwa wayeshilo ukuthi ufuna ulonkosikazi sibili lo seyixabanile. Manje akasashongo ukuthi uzomthatha. Sengibona ngwana kusekuphuma imali. Make Makhumalo wena kani umuntu kanjani mhlambe azafisa ukuthatha umuntu wesibili ngoba phela abanye bazobathi bathatha umuntu umfazi mhlambe wesibili. Ngoba mhlambe umfazi ekuhlaza kuyinto ezikanjalo wena umuntu kanjani mhlambe ungathi nje. Hayi mina ngokubona kwami awukho wrong ngami. Cause nje ngimenzela yonke into ngiyavuka ekuseni ezibu housewife angisebenzi mina. Ngiyaphanda kodwa ngendlela engiphanda ngazo kodwa ngeke ngize ngisho ukuthi nje hayi ngiyasebenza. Kodwa imali nami iyangenela ngendlela engenza ngayo. Imoto kana ngizwe ukuthi unemoto imoto kana wayithola kanjani ungasebenza? Ngisebenza bekudeni kwangiphelile umsebenzi. Aha. Imoto ngase ngithengileyo umsebenzi ungiphelile. Kodwa manje sengi-housewife ngiyaphanda indlela engiphanda ngazo. Mhlawumbe uma ungachaza umacingwane wakho ungamchaza njenganomuntu kanjani? Ngibeke isombe nje mina njenganomuntu ongamazi ongambona. Hayi nomuntu oright. Inkinga yakhe ulaka shem. Hayi nolaka. There is why ngize ngilibizile. Yena wake wazama ukuthi angishaye insuku zilandelana mhlawumbe ukuthi masixabene unako ukuthi avusulaka kakhulu ekutheni ngizangibeka isandla. Ngakho ngibize ngibhalile ukuthi mhlawumbe ngathi ngithi mangithi asikhuluma indaba le mali angibhokele ngolaka because nami ngizocikeka phela ukuthi indaba ezothatha unkosikazi wesibili mhlawumbe egcina ukuthi siyashayana. Manje wena yonto ibekezelele lo induku. Athi phela ngiyamthanda athi asibobekeze umuntu. Ungathini ukuthi uyabekezela agcine sekubulala? Abantwana bakho bazosala noba bazokhuliswa uba ungasekhona. Ngoba phela uzokubulala naye aboshwe. Nale ndlela le ngikhuluma ngayo into esiphila imihla namalanga siphila ngayo silala ngayo sivuka ngayo. Angazi. Umshaya kanjani umuntu omthandayo? Khona uthando wena ngisenalo lakhe. Usakhona akafika ukutheni mhlawumbe into ezongicika yenzayo izikuthathisa isinqumo sokuthi angimnike. Njoba ekuhamba ngemuva efuna ukuthatha abanye abafazi wengakhulumi nawe phela faka khulume nawe wena ufuna umnikeze izibusiso kulabafazi afuna ukubathatha. Lokho akuciki wena kusho ukuthi kuyakujabulisa. Akungijabulisi kuyangicika kodwa angize ngithi ngithathe isinqumo sokuthi angimnike kuphela ufuna ukuthi aphume lo mqondo akona ukuthi wayezothatha isikole sazo because nami ngimenzela yonke into ayikho into engamenzeli. Ngiyakuzwa mina seswami kodwa manje ilomqondo othi ukafika ukuthi uzumyeke angazi ukuthi ufika kanjani yipi leyo ndlela mhlawumbe ezozifike kuwena ukuze uzumyeke angazi mhlawumbe ukuthi akline bekline kubulala uzovuka uzophinda uvuka uthi hayi sengiyamyaka usezwangibulala. Ngeke ngisavuka. No angizile kuzokujaja seswami umthanda umuntu wakho uyamthanda uma uhlalela induku ayikho inkinga ungayihlalela induku kodwa ugade impilo iyodwa ayinasisiphelo. Babukele emakhaya
Ngizocela abafowethu engisebenzisana nabo bangilandele umfo kaMchunu ngoba ula ngaphandle bafowethu. Ngeke ngizwe isitori sakhe ukuthi siyefana nesasisi. Kodwa bafowethu ngiyacela bosisi bami. Ungasho ukuthi kwakuyiqala kubekezelwa khona ukuthi oma bayashawa nogogo bayashawa. Bashawa ngezagila bayabekezela. Ethi ngeke ngiwushiye umuzi wami ngawakha lo muzi wami. Iqala lapho babangabulawa kuqala oma babeshawa. Kodwa bengabulawa manje seniyabulawa abantu besifazane musana ukubekezelela ukushawa. Musana ukubekezelela ukubulawa kanti bafethu koze khunye kuze kube njani. Alukho uthando ngeke uze umshaya umuntu omthandayo. Menixabene hlalani phansi nibonisane menibona ukuthi udiniwe umuntu wesilisa. Shiya umuntu wakho wesifazane uhambe uye leyo yakhona. Mhlawumbe uzobuya usuright ubhodlile. Waqala nje wambeka isandla wayikanye nawe umuntu wesifazane wavuma. Wokwazi wena usuzohlala usukudla kwenduku zonke izinsuku. Bafethu baningi abantu ababekezela. Angisho ukuthi uhlukanani nomuntu wakho omusamthanda kodwa gada lokubekezela kwakho. Impilo ayinaso isipele. Imoto kuphela nesipele bafethu sethayi. Ngiyabonga bafethu ngisawalandela lo umfo kaMacingwane oshaya umakoti wakhe. Ngiphinde ngibuye bafethu. Usefikile umfo kaMacingwane. Umfo kaMacingwane njani? Ngikhona mfethu. Ngikhuluma noBonga kaMkhize. Ngaphansi kwesibani media ngibhalelwe umama oseduze kwami uMakhumana. Nalo lwazi lamama. Ya mfethu umama ngiyambona bafu. Ngiyamazi. Umuntu engihlala naye endlini mfowethu. Okungithusayo nabafu ukuthi ke ukuthi yini le engenza ukuthi ngibizwe la ekhaya eze abhalele lokubhalelile. So ngiyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani mhlawumbe sesingakhulumela phezulu kwaleyo ukuthi yini kahle kahle ngibizwe yona la. Hayi khulileka mfo kaMchunu. Sofika lapho mfowethu. Bengisabuza ukuthi yamazi nomama. Mhlawumbe mongangichazela nje ngomama umuntu kanjani. Umama mfowethu intokazi mfethu njengoba ibona nawe yabo. Intokazi mfethu ezothile mfethu ehloniphayo yabo lonto. Ya mfethu ngeke ngisho okuningi mfethu ngayo nje mfethu umuntu wesimama engizothi nje mfethu uyilento le mfethu umuntu wesiliswa oyidingayo mfethu yabo lonto le yakho. Uyazi ukuthi mfethu esikhathini esiphila kusona fanele sithola abantu abazoba kuthiwa wife materials yayibona lonto ya mfethu nawe umama ngambeka into kanjalo mfethu yayibona lonto ya bafisa idini lami mfethu. Uzumshela nje bafo ize nithandana mhlambe. Wawuchazwe yini kuMakhumana? Mfethu intokazi le mfethu angifuni ukuqoma amanga. Ayi angazi ukwenzakalani but bafo ngavele ngaba nalo lothando lo mfethu kulentokazi. Ayingathi angeke mfethu nami ngiyibike mfethu uMacingwane mfethu yabo. So ngayibeka ke kumama washo kona ukuthi hayi ushiyana mfethu imsamo basho kanjalo bafo. So hayi intokazi mfethu hayi ngayithola bafo ngendlela nami engayithola ngayo saqhubeka nje nempilo mfethu saphambili bafo. Yeah bafo. Mhlambe mengathiwa nje uthola ukuthi akuchithela ungaphatheka kanjani? Ngingathanda ukuba inkinga ke lokho. Ngingathanda ukuba inkinga and futhi okungathola ukuthi mhlambe ungasilimaza sobabili. Yebo lonto ungasilimaza. Mfethu kubonakala into eziningi bafo. Kubonakala into eziningi nje mfethu. Kumina naye. Yebo lonto because engicabanga ukuthi nawe mfethu umuntu wesilisa angicabanga ukuthi ungakuthokozelela mfethu ukuchithela umuntu wesimame. Yebo lonto. Yeah mfethu ya. Fanele kube nje into kanjalo angiboni ukuthi nami ngangiphatha kahle ukuthi ngithole ukuthi usiyangijithela. Angazi ngenzakalani. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Makhumalo. Usefikile ubaba. Mhlambe nje nawe ngibuze ochazwe yini kumfo kaMchunu wangicantsa intshebele mhlambe engiyibonayo yayingabi khona lesikhathi. Hayi nayikhona kodwa kancane. Esashaya uhanqa nje incane. Mama bengisacela ukuthi ukumchazela ubaba ukuthi yini edala ukuthi uzosibize sibani media ucele naye ukuthi nize la. Ngoba naye uyasho ukuthi ufisa ukwazi ukuthi yini edala uzombeka phansi kwamakhamera kade engalindele. Mchunu. Into engikubizele yona la.
ngize ngibize nje isibani media ngoba uyazazi-ke nawe ukuthi uyabhoka shembo lakha endlini ufuna kugcine wena. Into-ke mina engizise ukuthi ngize ngibabize ilezi iy'mali ey'lokhane y'phuma la and ngiyezwa ukuthi usufuna ukuthatha unkosikazi wesibili. Nalapho ngiyadideka ukuthi kanti yini le engayenzi kahle kuwena. Ngibabizele lokho-ke la mhlawumbe uzokwazi ukuthi ungichazisele phambi kwabo ungangishayi ngoba unakho ukuthi mawususubhoke kakhulu ngola ungibeka isandla. Ungafuni ukuthi ngize ngibeke sami isizathu ufuna kugcine wena njalo. Mhlawumbe ngangcono sebekhona eduze kwami. Lokho ngingakugwemela. Okay mama, ngiyakuzwa. Bafu, ngicela ukubuya kanje mfethu. Yazi ngicabanga ukuthi njengomuntu wesilisa mekukhonto khona endlini uma uhlala nomuntu wesimama, especially kumkakho. Ngicabanga ukuthi mfethu kuye kube nalento ukuthi kufanele nithi into mekuyinto ewu-wrong endlini, kufanele nizame ukuthi niyikhulume ngaphakathi endlini. So yena into engithusayo manje kuyena ukuthi akangitshelanga le nto mina endlini, yebo leyo nto. Kanjani uzongibeka isandla kanjani? Ngisacela mama ungilinde kancane mama. Wena bafu, so yabo njengoba sengilethwe la eSibani Media, so kuyangithusa ukuthi yini mfethu yena angakwazi ukuthi eze kumina akhulume nami endlini nesikhulume kunokuthi mfethu angilethe kanjena mfethu phambi kwamakhamera mfethu, yebo leyo nto. Mfethu angazi bafu ukuthi ngingenza kanjani because manje lento isivele yangicasula, yebo leyo nto. Angiyena umuntu othanda ukuthi izinto mfethu siyikhulume phambi kwamakhamera kanje, kodwa ngiyangithanda ukuthi izinto siyikhulume naye endlini siy'sothe kahle sobo-two. Ngicanthi ngokuzwa kwami mfokamchunu, umama uthi wena ubhathist endlini ngoba uthi uyamshaya. Lokho kuyiqiniso. Wemfowethu, wena bafu ngizosho ukuthi ngithuke nami sengithola sengimbeka isandla mfethu, uthole ukuthi angiqondile. Isizathu esingenza ukuthi kube into kanjalo mfethu, uthole ukuthi ngizothi mengilibeka mfethu nayo uyalibeka, yebo leyo nto leyo. Ngigcine mfethu hayi isandla sesiluleka bafu, yabo. Not ukuthi mfethu ngisuke ngimshaya ngoba ngingamthandi nabafu, yebo leyo nto. Ya mfethu kusuke kuphambana kwenkomishi mfethu. Okokuqala nje bafa, isandla usibekaphi nje la? Mfethu, wena mfethu ngizokusho lokhu futhi ngizokufanele ngikuchaze kuwena mfethu, ngiyawuthanda umbuzo wakho. Yabona mfethu labantu siyabathanda, yabo. Okwesibili mfethu, uma uyinsizwa efundiseke ngale ndlela ekhuliseke ngayo ukuthi umuntu wesimame isandla kufanele ungambeki sona. Kodwa manje kwesinye isikhathi ubone ukuthi ayi ngeke mfethu, ayi engathi nawe siyagagamela bafu, yebo leyo nto. So kunento engeke ngithi mengiyikhuluma uthole ukuthi akayizwa. So shuthi kufanele ngiyabona ukuthi shuthi indlela ezongisiza ukuthi ngivele ngimbeke isandla ukuze akwazi ukubona ukuthi lento engiyisho mfethu, yabo, iyona, yebo leyo nto. Mhlambe bafo, ake ngithi mhlambe meniphuza ijiki noma niphuza udrink, iglasi ophuza ngayo lento osuke uyiphuza, uyothanda ukuthi iwele phansi noma uyibeke kahle ukuze ingaweli phansi? Ngiyithanda mfethu ukuthi ngiyibeke kahle mfethu because mesifile mfethu sekwenye into leyo. Ngiyithanda ukuthi nje ngiyithathe ngiyibeke kahle mekade ngiphuza udrink njengokubeka nje. Ngoba usuke uyithanda. Yes, yes, yes. Manje umuntu omthandayo umbeka kanjani isandla? Uyazi ukuthi ngesikhathi esiphila kusona uyaboshwa umuntu oshaya umuntu wesifazane. Ya mfana wakithi, ya kona kunjalo mfethu, kunjalo mfethu. Umama mfethu uyazi mfethu, yabo. Ngiyamthanda mfethu, yabo. Kodwa manje mfethu naye ngiye ngithole njengoba ngisho ukuthi bafu, ngiye ngithole mfethu ukuthi angikubekile lokho ekhanda ukuthi mfethu umama kufanele abe ukudla kwenduku endlini, yebo leyo nto leyo. So mfethu naye ezinye izinto ngithi mengikhuluma naye ngivele ngibone ngathi shuthi endlini angiyona indoda, yebo leyo nto. So izona lezi igcine sezingenza ukuthi mfethu no kufanele kucace le ndlela ukuthi indoda mfethu yimina, yabo. Ngesikwazi ukuthi sibe amadoda. Okay mfowethu. Bafu, before siqhubeke nodaba, umuntu wesifazane ukuze agcine mhlambe esecheat ekuchithela kade kuthanda, ithini esenza leyo nto? Njengombeka isandla, ngicela mbone ukuthi umfazi wakho muhle kanjani. Ngiyanxolisa ukumncoma mfowethu, kodwa into edathi ngimncome isenzo sakho senza kini esingekho right.
Yamonti muhle kanjani umfazi wakho? Kunabantu abamshelayo khona ewumfazi. Bamthembisa izulu nomhlaba. Awucabangi ukuthi ngalesikhathi umshayile wena lo muntu uzofona mhlawumbe uthi uyafona noma bahlangane naye edolobheni. Ampholise lamanxeba wena owakhe kuyena lezi zikawu zibeke kuyena ebusweni. Amise kodokotela. Ngoba phela ngiyazi ngeke uzumshaya umise kodokotela. Udokotela uzombuza udliwe yini? Asho ukuthi wena umshayile. Ngalo sikhathi kuzobe sekwenzakala nani uzosaba ukuthi uzoboshwa. Lithiwa ungeze umise kudokotela. Lo muntu okomshela uzomthatha emise kudokotela amtreat special woman lento ekuhlulayo wena. Ubuthi ukuthi why ningakhuluma ngendlini. Impendulo eyathi ingoba wena noma engakuphendulanga isakutshena thina kubizele yona. Ithe ngoba unolaka ugcina usumbeka nesandla. Mfowethu ngicela kube njengangikhuluma nawe namhlanje. Ngicela ngaphinde ngizwe ukuthi umfazi wakho umshayile. If ukuthi uyamthanda, uma ungamthandi uzoqhubeka umshaye. Lapho ngizobe mina futhi sengingenelela. Abantu besifazana bese ngifuna ukudlala ngawo ngiyabalwela. Uma behlukunyezwa ngendlela engekho right. Ngoba angizwe ireason edala ukuthi wena ungazi ukuthi umbeka isandla. Okay bafu. Uma uyakhala la uthi wena ufuna ukuthatha umfazi wesibili. Lokho ngabe kuyiqiniso. Owebafu. Hayi. Mama. Angeke ngibuze lana. Why kodwa ngempela izinto zasendlini zethu uyithatha uyiletha phambi kwamakhamera kanjena. Yazi manje angisanderstand usuyangithusa. Webafu ngicela ukuthi ngibuyele la. Okokuqala bafu. Angithandi ukuthi umuntu mfethu ancoma wami umkami mfethu ekolonto. Mhlambe ngicala mhlambe ukuthi ngakhona mhlambe enye indlela mhlambe ibhutama kwathi ongasho ngani ukuthi uvule umncamo kwami manje ngibone ngathi mhlambe manje ngathi usayidini lakhe nawe uyamkhulumela ekolonto. Manje angi-understand ukuthi ukulona liphi iside muthi kumina mfethu umkami muhle. Ngiyacabanga ukuthi mikuthiwa ngiyaxabana nami ekuthiwa uyapho mhlambe wenza i-call uphume uyahamba uzohamba yiphi bafu uzohamba yiphi. Into edathi ngimncome mfowethu. Abantu besifazana bafana nabantu abavala imilomo. Abanabo abakhulumeli. Into edathi umbeka isandla ahlalela kuwena ingoba akanayo umkhulumeli. Ukuba unayo umkhulumeli ngaba akumbeka isandla. Ukuba unamandla alingana wakho angaba umbeka isandla. Umbeka isandla ngoba nako enamandla amancane kunawe. Wazi ukuthi futhi uyakuhlonipha. Noma mhlawumbe athi unawo amandla uyakuhlonipha ezuba inhloko yekhaya akanqeni ukwehlisa isithunzi phambi kwezingane. Buka nje kuyimanje isiphi isizathu sokuthi uzombuza ukuthi indaba ethi ngimuhle. Kanti awuthandi yini ukuthi unkosikazi wakhe ancane ukuthi muhle. Mama. Hayi. Mama. Uyangazi usengikanjani. Uyangazi usengikanjani angithi. Uyangazi ngikanjani. Ucabanga ukuzongifila kanjani ukuthi ngizwe ukuthi enye indoda yakuncoma ngikhona. Phezulu kwalokho ngibize phambi kwamakhamera ungitshela usikwenzala sizokhuluma indaba zethu phambi kwamakhamera. Ngoba uyazi uyangishaya endlini uyangishaya. Yini enza ukuthi ngikushaya? Yini usingenza ukuthi ngikushaya? Yini wena usungayiboni cha usho ukuthi uyengakuthandi. Okusho kona phela. Uyengakuthandi. Ubona kanjani ukuthi uyengakuthandi? Okusho kona phela ngeke ungibe isandla ngithanda. Bafu. Yathi ngane lemfezo. Ngakhipha imali yami mfethu, yabo. Encane lengane. Ube bese ngangayincanywa bafu mfethu, ngangayefethu ngikhipha imali zami mfethu. Yebo lonto. So mfethu hayi ukuthi mfethu ngimshayisa ukuthi mfethu angifuni ukumakha mfethu ngiyamakha mfethu. Ngenduku. Mama fanele ngenze njani uma ngikhuluma nawe? Wakhiwa ngenduku umuntu osifazane. Ngenze njani mama ngoba phela uzwe. Yini ufuna ukuthi ngenze? Libeke kuba kanti uba inhloko yekhaya lapha endlini. Usebenzisa lokho vele uvika ngakho ukuthi uba inhloko ekhaya. Oh ufanele sibe noma ubheda. Bhuti wami. Usisi oke wathi kufika abantu lapho bafike bashaya imoto. Yeah bhuti. So ngicela ukukhuluma nawe lokho. Umuntu mfethu angazi ngakuchazela ngithini. But indlela enza ngayo lo sisi uyagomisa uyakuthanda. Isigubhu uyasithenga lapha emgaqweni. Usithenga ngoba usithanda. Kodwa uzoshaya endlini. So nosisi kuwena kusho ukuthi ufana ne-punching bag. Ofundela kuyona isibhakela. Kahle kahle wona lekha uyibhubisa akukhulumeki nawe.
Nama ngithande mfethu lento ukuthi ngivane nibize isibani media. Ingazi nihlale phansi nomndeni. Ngcono nibize isibani media senihlulekile ukukhuluma. Sesizongenelela lapho. Ya bafika into engizama ukuyichaza kona mfethu yabo. Njengoba ngeke ngasho ukuthi kahle kahle umama shuthi yena uvukile mfethu ngale ndlela avuke ngayo because ukukhuluma kwami naye sigcina ukukhuluma naye ngithanga. Yebo leyo nto leyo. But nganga notice ukuthi hayi engathi akekho right. Yebo. So kuyangithusa ukuthi namhlanje mfethu usevele mfethu azongibizela kanje mfethu phambi kwamakhamera yabo leyo nto because necontent angisuke ngone khona ngiyakwazi ukuthi ngikhulume naye ngimbuze imama yazi la ngeke ngabona ukuthi ukukhulume kwashele kulimi yabo. Engithusa nje bafi yona namhlanje ngila nje bengingazi ukuthi ngizohamba ngize ngifike la namhlanje mfethu. Yebo leyo nto. Lo muntu wafika shaya imoto yakho la. Kwawenzakaleni? Umfethu yazi loyo mfethu ngeke ngifisa ngazi ngizokuchazela kanjani ngoba umunye nje futhi nami mfethu ugirl nje esake saba nokuhlekisana naye ya saba nje nokuhlekisana naye ugirl mfethu akubanga into yesikhathi esingakanani yibo leyo nto sayenza ke into yethu ngendlela sayenza ngayo bafu ngicabanga ukuthi nawe ukubona ukuthi mfethu awukwazi ukuthi ungahlala entweni oyibonayo ukuthi uyiphosa emgodini kusasa uzokuxaka nawe yebo lonto. So mfethu ukugele ngangakwazi ukuthi ngimtshele mfethu ukuthi hayi ngicanga ukuthi ngihlehle kuyena yebo lonto leyo. So ngavele ngamshiya kanjalo ukugele mfethu. So mengifika endlini ke mfethu yabo ngibukela mfethu abemphantweni mfethu imoto mfethu yini manje kwenzakalani lana yabo ngene endlini ngibuza mama ithini yabo athi hayi kufika omunye ukugele la kanje yabo mfethu usevele wenza kanje ugele. Hayi kumina kuvele kubuye mfethu uthi hayi showcase phela phela ayekho omunye umuntu yabo mfethu ilogele yabo. And lokugele lokumama vele beyade ngimfihlile mfethu yebo lonto. So bafu abo indaba yemoto bafa ngiyazi ngizoyithini mfethu yabo. So until namhlanje mfethu lokugele ayi bafu ayi angakahlangani naye mfethu. Ngicela ukufaka umbuzo wokugcina. Umama ukubuze ukuthi yini angakwanelisi ngayo. Umama kwakhe ngoba phela kwakhe umuntu ophephile emekwazi ukuba kungena umuntu ngaphakathi egcikeni afika alimaze enye yama property ngaphakathi. Yo mfethu webafu yazi kahle limbuzo ngibuza wona bafu ngibona ngathi ezinye zezinto la ngomuntu mfethu onenhliziyo encane yakhulu yebo leyo nto. So angithandi ukuthi izinto zakwethu mfethu silungise nabanye abantu yabo because mase ngene omunye umuntu wesithathu mfethu nami ngibona ukuthi lapha ngoba ufuna kona ukungishaya ngithi yazi na mama yini ofuna ukuthi ngiyani ufuna kona ungishaye isolution yini ukuthi ungishaye ingakho ulanda abantu angithi ingakho ulanda abantu ufuna ungibonisa phambi kwamakhamera into ingoba uzongishaya endlini angithi lokho ingakho ngibalandile la ufuna ukuhamba nawo mfethu. Hayi angisho ukuthi ngifuna ukuhamba naye. Ufuna ukuthini? Ngoba uzongixazulela inkinga zami. Lezi engihlulekayo ukuthi manginawe sikhulume ngoba ufuna ukugcina wena. Ngosuku olulodwa nizokuxazulula inkinga zakho. Yabo uthi ngithatha kancane nawe. Yabo uthi ngithatha kancane mama. Futhi mina kuwena ngilutho. Angishongo njalo. Uthini kumina? Uthini kumina ngiyakhuluma. Futhi mina ngilutho kona mokwazi ukuthi uhambe ulanda abanye abantu ukhuluma inkinga zethu. Ngikhona mina endlini. Sizoyikhuluma kanjani ungishaye wena ungilindi ukuthi ngize ngichaze sonke istory. Wena nje ungafuna ukulalela. Angithi wena mama ungafuna ukulalela. Ngilalelene uthi ufuna uthatha unkosikazi wesibili. Yona into efuna ngilalele le. Mama ngizokwenza kanjani? Yini engakwanelisi ngayo mina? Webaba. Yazi mfethu mengibuyela mfethu kule nto ukuthi why mfethu ngifuna uthatha unkosikazi wesibili. Bafu kunezinye izinto mfethu mama naye bese abuya azenze bafu endlini bese ingangigcolisi bafu. Yebo lonto. So sometimes ngithi ngiyabuya endlini mfethu angazi mhlawumbe mfethu akekho emudini angimazi mfethu yebo lonto. So njengomjida mfethu njengendoda mfethu yabo ngitheme ngibonga ngathi noyazeni ngiyacabanga ukuthi mfethu ngiyamdinga mfethu wesibili bafu yabo ngiyamdinga mfethu wesibili wa manje ngiyabona ukuthi mfethu umama ngeke mfethu ngeke mfethu kuzobonakala ngempela nje lezi iziphi lezi zinto azenzayo ezingaphathi kahle yabo nje bafu njengoba ngisho ukuthi endlini bafu umama ukwabe nesikhathi yakhona isikhathi lesokuthi uthola isifisi ngifuna ukumthinta mfowethu yabo ngifuna ukumthinta mfowethu uyala bafu uyala mfowethu yabo
Ungafila kanjani-ke wena umuntu wakho mfethu ohlala naye endlini uthi uyamthinta ufuna ukumthinta mfethu avele akutshethele namhlanje ayekho egiyeni. Yabo. Angithi wabo lo muntu uyangithumela ngaphandle kufanele ngihambe ngobheka abanye abantu. Makhumalo. Yini cause yalokho? Uthi ubhuti uma ethi yakuthinta wena yanqa. Yonke idatha afuna ukuthatha isithembu. Kwesinye isikhathi phela nama angihlezi ngisemudini yokwenza lento asuke ifuna ukuthi siyenze. Naye lokho kumele aku-understand ukuthi hhayi ukuthi njalo sizomele kuhlezi njalo kule gidazana. And futhi Nanguwumuntu. ngeke phela futhi nithi niqabene. Yena emesenilele usefuna usengathi yonke into ise-right. Yona nkinga-ke leyo. Bhuti wami. Bafu. Kwenza izo reason mama. Bafu. Ayibona bafu angizwa ukuthi ngizosho ukuthi mfowethu yabo mama ngiyenza ngana yonke indlela ukuthi ngizehlise mfowethu kuyena yabo ngiyenza ngana yonke indlela ukuthi mfethu ngizama ukuthi ngibe le ndoda afuna ukuthi ngibe yona kodwa manje kwesinye isikhathi ngiyangibona ukuthi noyazini yabo menza kanje shuthi yena uzofuna ukuthi mfethu kufanele ngimthinte efaneke wena abe semudini yebo lona shuthi mesaxabana ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume nomama ngeke ngikwazi ukuthi ngimthinte ngaleso sikhathi yebo ngoba phela kukhona ukuxabana othola ukuthi kufanele ukuxabana lokusikhashana kudlule manje mfethu uyena mfethu almost kusuku lonke mfethu yebo lona uthola akakhulumi mfethu yabo fanele ngenze njani mfethu owami umngami mfethu afuna ukuthi ngimthinte Sidalwe ngendlela ezayo zingafani. sidalwe Ngeke ngendlela uyibambe inkonzo ungekho emudini yenkonzo. For ubambe inkonzo ngwana ukuconnecta nomuntu wakho. Ngeke ukuthi ungafika ungishaya uthe manje. Ungibeke isandla manje. Wena uzophinda ungithinte futhi kule ndawo ungithinta kuyona ngizothunukala kule ndawo ungishaya kuyona. So ngithinta. ukuthi manje azilale inkinga leyo namba afise ekutheni ngibona ngathi manje noba uthuni ngenza isilima manje ngoba manje ngasho ukuthi nawe usesayidini lakhe mfethu kahle kahle Angikwenzi isilimo mina baba. ungenza Mina engabe ngiyakwenza mina fanele ngabe ngithatha usisi siyovula icase. wemama usukhunyelwa amanye amadoda manje wena Ngizowenza njani? usukhunyelwa amanye amadoda Ngizowenza njani ngoba phela wena ibuka kwimanje. abhuti kancane kancane mama ukhunyelwa amanye amadoda Kwimanje webafu mfethu ufuna kona ukungishaya ngithi. kahle kahle wena ufuna ukuthatha wami umuzi mfethu ngisali mina Usho njalo yini ngoba phela uzongixazulela inkinga lezi engeke ngikwazi ukuthi sikhulume nawe. Yini? Ngoba yona into ejahayo le. Yini Manje yona into ejahayo le ungishaya. Ntoni wemama webafu engathi ngizohluleka mfethu ufuna ukumthatha mfethu iyona nto le mfethu okuyenze vele mfethu ukuthi No mfethu. abafazi babantu Ngeke ngimthathe umfazi wakho engikuzelela ngizile kuzolungisa. akufethu akakubona mfethu ukulungisa mfethu namanje mfethu uyalibeka mfethu yebo lonto Yabona uma ungayeke umshaya uzokwazi ukulunga. Nawe uma ungamlalela umfazi wakho ekhuluma kuzokwazi ukuthi kulunge yonke into emzini wakho mfethu. bafu webafu ngiyayithanda lengane yebo lonto ngiyayithanda engicabanga ukuthi nawe mfethu emzini wakho mfethu kuyafunakala ukuthi kubonakala ukuthi ukhona yebo lonto akungabe ngathi manje sonke endlini manje sikwilevele eyodwa yebo lonto so uma kukhona umuntu wesilisa kufanele kucace ukuthi kukhona umuntu wesilisa baba engicabanga ukuthi nawe lokho uyakwenza mfethu owakho umuntu wakho wesimame yabo ungeke mhlawumbe usitshele mfethu yebo lonto nami yami indlela nami le ukuthi mfethu ngimprotect ngimkhulise ngale ndlela kufanele ngimkhulise Protect ngenduku. mama awuzwa mama yini efanele ngiyenze Manje phambi kwabantu uyayenza lento. Mama. Phambi kwabantu. wena kahle uzongihlaza la wena uzongihlaza ufuna ngenze njani uyangihlaza Ngikuhlaza. ungenza into Ukubiza kwami la ikona ukuthi ngifuna sixazulule izinto. Ngeke sixazulule ngoba ujaha kona ungishaya. ubona ukuthi iyona solution lezo ezosolve izinto ukuthi uhambe ungilandela igora Iyona. ungilandela igora wena manje ungilandela igora Angazi-ke. yini ongayazi kulungile kwenze kodwa yeso kwenze kulungile kwenze qhubeka kulungile bafu ngoba ngiyayibona into eniyenzayo isikhathi kahle inyoni naye mina okay Makhumalo. Ngiyacela mawami. Ngicela ukutshena umuntu wakho ukuthi yini awuyithandayo yini ungayithandi lezinto azenzayo kuwena. Lezinto azenza phansi kwekhaya. Nokuhambe kululazi ihambe ejola. No ngiyacela ukukuchazela. Manje ukuthi konke esengihlukumeza umoya sisi. Ngicela umchazele nje ubaba wakho ukuthi yini engakuphathi kahle lezi zinto azenzayo. Mchunu into kanje. Kona angikho happy emendweni
inkinga ileyo. Ngihleli nje ngobani ngiyakuthanda. Ngoba nakhona ekuthenini ukuthi ekuqaleni uze ufune ukuthatha unkosikazi kwakuyikona ukuthi shuthi wawungijolela emakhosombeni ngingazi mina. Ngoba ngeke phela vele uthathe lo wonkosikazi ebeningaze nihlangane naye as if namaNdiya, ngoba amaNdiya iwona enza njalo. Manje into esiyenzeka siplenile la ukuthi ngo-2026 senzela indodakazi yethu umhlonyane ngoNovemba. Wena ubona ukuthi awubalulekile umhlonyane wendodakazi yethu njengoba kade ithomba kulo nyaka. Subona ukuthi hamba uthatha omunye unkosikazi wesibili uzodala ezinye iy'ngxabano la emzini wethu. Shuthi kahle kahle indodakazi yena ayibalulekile nathina. Awunandaba naye. Umama, akukho ngale ndlela. Kubi ngoba le khona ngisho imali yami la, imali yami engiyisebenzelile. Mama, ngicela ungilalele. Akuyona ngale ndlela oyicabanga ngayo. Akuyona ngale ndlela oyicabanga ngayo. Mfowethu, kona konakele ngilenzile mfethu iphutha. Through lezi zinto mfethu zasendlini esibhekana nazo endlini mfethu, yabo leyo nto. So umama mfethu kule mali ebade mfethu siyiseyivile mfethu naye mfethu. Engicabanga ukuthi mhlawumbe uke wangichazela bafowethu ukuthi ube umuntu oke wasebenza, so bafowethu kwawukuthi-ke kuphela umsebenzi. So bengingakasebenzi ngaleso sikhathi-ke nesasebenza bafowethu. So bafowethu ngiyithole nami sengisebenzisa yona le mali le bafowethu bekade mfethu sisizwile ukuze le ndaba yengane umhlonyane. Ngesizathu sokuthi bafowethu umama ekamereni bafu kunento mfethu angenzela yona mfethu engangigculisi mfethu, hayi ngigculisi mfethu. So ngivele ngathi ngitheme ngiyibuka le nto mfethu bona Ake siyeke bafo leya sekamereni. yabo Imali uyisebenzisa wayenzani? webafo mfethu ngisebenzise ngendlela mfethu engayona mfethu. Okokuqala nje ngizosho ukuthi lo engikwenzile mfethu ngihambile mfethu ngayocela mfethu emzini omunye kwenye indoda mfethu, yabo leyo nto. Naye leyo nto bekuyinto ade engayazi, engicabanga ukuthi mhlampe mfethu uthole ngoba esethola mfethu efonini, because imali iriphotha kumina mfethu, ayiriphothe kuyena. Manje ngizwe yena mfethu. Ngiyakuzwa. No, ukuthi manje bengilinde umakhumalo mhlambe ngithi uzokubuza ukuthi uhwaye umhamba ngemuva ungakwazi ukukhuluma naye. Uhamba usuyocela. Kungihlaza nje lokho ebantwini. Sengiphenduka inhlekisa komakhelwane. Hayi sithando sami akukho kanjalo. Kunjani? Akukho kanjalo. Yazi sithando sami uyibeka ngenye indlela. Ngizothi mfowethu njengoba ngiye ngasho ukuthi mfethu yazi umama naye kuney'nkinga esibuye sibe nazo sobo-two. As njengendoda mfethu ngicabanga ukuthi nawe ukuthi uma uba nezinye iy'nkinga mfethu khona endlini mfethu, yabo kufanele uzame uqhamuka nenye mfethu i-plan mfethu ekufanele kuyenze, yabo leyo nto. Ngoba manje uyabona ukuthi okay, if mengimtshela mfethu umama mfethu, yabo vele showcase ngiyazi ahambelane naleyo nto. So indlela yokuthi uvele ukuthi uyenze kufanele uvele uyenze bese nikhuluma phezu kwaleyo nto ukuthi ekuseni vele mfethu sengiyenzile vele, yabo leyo nto leyo. Sikhulume phezu kwento ukuthi isikhona naye mfethu, yabo. Because manje ngitheme ngibuka mfethu ukuthi mengimtshela ukuthi ngicabanga ukuthi mfethu abe nomnala mfethu, omunye umnala endlini, angeke ibe right-ke naleyo nto. So ingakho ngivele ngathatha ngeyami indlela ngenza ngowami mfethu uplan mfethu, ngathi hayi angihambe mfethu ngiyovela lapha kuloya muzi mfethu, yabo leyo nto. Kona mfethu kube iphutha engilibonayo ukuthi okokuqala nje mfethu leya mali mfethu ibibekelwe enye into, yabo leyo nto. Hhayi ukuthi mhlawumbe ingane yethu mhlawumbe angiyihloniphi, mhlawumbe angiyithandi, mhlawumbe naye angimthandi, yabo. Kodwa but ngibe nami nento engenza ukuthi mfethu ebingiphoqa. Mhlambe nje bengingangcono ukuthi uthathe okungeyakho imali ushiye le mina ebengibekela ingane yami. Ngoba kona kusho ukuthi ingane awuyithandi. Mama, hayi bo mama, niyazi ukuthi endlini ngiyanithanda. Ngingayenza kanjani into yokuthi mfethu ngivele nginganithandi bafethu? Niyazi ngiyanithanda mfethu, yabo. But le nto ebekade ngiyenza mfethu ngiyenzele kona ukuthi thina sobo-two mfethu sikwazi ukuthi Udala ezinye iy'nkinga phezu kwezinye iy'nkinga. Kwayikona ingane ezoqhuba kanjani esikoleni wena uqhuba kanje endlini? Kuyajabulisa yini ukuthi ingane ihlezi ixatshana endlini, sele ungishaya phambi kwazo. mama, kona kube yiphutha ngicela ukuxolisa.
phambi kwey'ngane, ngicela ukuxolisa kuye kwenzeke phambi kwey'ngane ukuthi nami indlela kuye kwenzeke ngayo ngigcine nami sengiwumuntu ovele aphenduka isilwane ngendlela engisuke ngingaqondile ngakhona. So mama ngiyaxolisa kakhulu. Kuyimanje nje uzozehlisa kanje, mhlawumpe endlini nisawushayela kona ukuthi nginibizile. Webaba, ngisakuleli phutha lokuthi mfethu mfethu nangi nalo mfethu engihambile ngomcela, yabo. Phezu kwalokho mfethu bengithi ngiyazama ukukufihla nakuyena lokho, ngcono mfethu akubone esebona ngumuntu esegcwele indle yabo loo nto. Kodwa ngoba mfethu usengibizile ngafika lapha phambi kwenu, sengithi mfethu nakho angisaye sengikusho mfethu akwazi yabo loo nto. So njengendoda ngizozama mfethu ukubona ukuthi mfethu indaba yengane siyi-arrange kanjani. Ngizozama ukubona ukuthi yini enye mfethu engizoyenza ukuze ngikwazi ukuthi mfethu ngi-replace leya mali leyana mfethu. Ya bhuti wami, mama. Ukhuluma nendoda yakho sisi. Awungitshele-ke Mchunu. Ukuthi yonke nje lento osuyenzile wayenza behind my back angazi. Shuthi kahle kahle nabantu bakini nje nihlangene ngalento. Abakhongo oqala baphumelephi kini? Baphumelephi ngoba shuthi kahle kahle nihlangene nonke nomndeni ngami. Angitshelwa lutho. Kodwa mangifikile lapho lekusine kwanami as if yonke into right. Hayi mama, hayi. Owesibili unkosikazi wakho uzohlala laphi mase usumletha la? Mama kancane. Uzoshalaphi? Niyabazi le ntombi zeni ziyathanda ukufakelana ushevu. Wathi uzongifakela ushevu lo muntu lo ungekho nisemsebenzini. Nkosi yami. Mama, ngicela ukuthi ngichazele ngingidlalele kanje. No bhuti wami, ngaphambi kokuba uchaze ngisacela uphendule imibuzo eseyibuzile. Yeah baba. Uthe abakhongi baphumele kuphi? Okay mfowethu, ngizobuyela lapho ngicela ukuthi ngilungiseke mfethu kanjalo. Webafo la mfethu ngoba ngitheme ngibuka ngibonile ukuthi nakhona mfethu kuzoba enkulu inkinga. So le nto mfethu ngivele ngathi mfethu asiyenzele khona ekhaya yabo le nto. Ngabele ngihamba mfethu ngabacela mfethu sayi yonke into soyenzele ekhaya. Singayenzeli mfethu emzini wethu yabo le nto. Le ngoba vele bengeke Ngoba shuthi nihlangene nomndeni wakho ngami. Hayi mama. Yindaba bona bengangitshela, ngindaba engabuzanga ukuthi mina ngiyazini ngalokho. No mama phela imina phela ngithi okhulume nabo ngale ndlela le ngale mali Ukuthi ningifihlele. Hayi ukuthi bebekufihlele mina but engicele bona ukuthi mama ongenani ngikwazi ngenza lento engiyenzayo mama wena Ngemali yami. Mama yethu mama Uzongisiza uzongikhokhela imali ebengizowenzela ngayo indodakazi yami uciko. Ngoba shuthi kahle kahle wena awufuni wenzeke. Mina ngiyawudinga ukuthi wenzeke. Nkosi. Wesibili umbuzo bafo uthi uzohlalaphi ingoduso yakho lo ucabanga ukuyithatha? Yazi wena bafo mfethu ngitheme ngicabanga na leyo mfethu yazi khona into indoda ukuthi moyenza ucabanga into yamanje ungabe usacabanga okunye kuzolandela yabo lo. So ngiyawubonga umbuzo wakho mfethu. Ngendlela mfethu bengikade ngiplane ngayo mfethu. Umama mfethu kade likhona mfethu ikhosombe bade mfethu ngizokwazi ukuthi ngisimfethu ukumbeka kulona nje mfethu nje yabo leso sikhathana leso mfethu yabo lo nto. Uphi umama uzombeka lapho? Mfethu yena lo kade mfethu ngimcela mfethu yabo kwamanje phela mfethu nje umuntu ngiyamazi mfethu ukuthi uzoba kanjani ngangiboni ukuthi bebengahlalelana mfethu endlini yabo lo nto. So ngiya ngathi ngicabanga ngakhuluma nomunye mfethu wabanye abangani ngathi akwazi mfethu ayikho inkinga ukhona mfethu umxhasa nganginika wona mfethu yabo lo nto. Uzothenga ngani ngolomxhasi kwaphela short case uzoburent? Phela mama phela angithi nje mfethu lo bhuti kade ngikhuluma naye mfethu sengisabana nokuchaza ukuthi umama ngawuphi nemikhaso ngoba mhlawumbe uzohamba mhlawumbe vele lalela ke mama lalela lento izoba kanjena ke ukuze ibe short yabo because ngiyazi ukuthi lapha owakho loyamuzi yabo lo nto njengoba usuchaza manje nawe lokho kubeka nawe igaba zakho nawe ibeka lezi yabo lo nto ngeke futhi ngikuphikise yes ngibe wrong sense imali nje ngizenze ngayo yabo sivumelane ngedate esivumelane ngayo ukuthi ingane fanele siyenze umhlonyana but namhlanje lokho ngekusakwazi usikwenzeka yabo. Bhuti wami okwesithathu ngiyamkhulumela usisi ngoba manje lezi zinto engiyikushoyo izinto ezibhaliwe ezibhalelwe ku-email. Yebo. Okwesithathu uthe ucela imali wonke lo 50k owuthathile wakwenza lezi zinto ozenzayo lo 50k uzokwazi ukukhokha nini? Bafo sekuyinkinga lo uma usongibuza ukuthi ngizokwazi ukukhokha nini lokho phela sengayo into ekufanele siyikhulume kube yimina nawe noma usuzongibuza ukuthi lo 50k ngizokhokha nini. Umuzo nje lo ukuthi uzoyikhokha nini imali mina ngifuna ukwenzela ingane yami umcimbi. Washo nawe unandaba naye ethi lento engishoyo mina. We mama
Le nto besingayilungisa. Kanjani? Engicabanga ukuthi Ekuthenini wena ulanda unkosikazi. mama Silungisa kanjani? but endlini ngiyazi ukuthi bingeke isibe khona i-deadline. Ubhuti lo manje usengibekela i-deadline. Ingofuna ungishaya phela. Yazi mama, yazi izona lezi zinto egcine seyingenza ukuthi ngigcine sengiphakamise isandla kuwena, yebo leyo nto leyo. Izona zonke lezi zinto egcine sengenza ukuthi ngigcine Umbuzo wami sengikushaya. kulele ekuthenini imali uzoyibuyisa nini? Sesiqale nini endlini ukubekelana i-deadline manje indaba zey'mali? Sesiqale nini ukubelana indaba yama-deadline? Sokubeka i-deadline manje. Ekuthenini Kule ingane deadline ayiqhamuki ibona iqhamuka komunye umuntu. Ngicela nibhuti wami ukuthi ningekhuluma izinto endlini. Hamba nangemuva. Sesinesikhathi baba. Khona akakwenzeni angakutsheli wena. Kuyiwa ngasemalini mfowethu, mfowethu, njengoba ngisho isibafa akazi kwakho deadline endlini. Lesinama-rules zethu. Bhuti wami umbuzo uthi ukhona yini yena akakwenza angakutsheli kona mezokwenza ukuphathene nemali wawe lesebenzisa imali. Ya baba. Ukaphume nabangani bakhe. Hamba usebenzisa imali. Yebo leyo nto. Ungazi wena. Ngingazi. But la dile ngwaphelela ikhadi leli mfethu ne-report zoreplace kumina. Okay. Mesebenzisa imali suku uyaba imali. isuke ikhona neyami ngithandayo. Ngizothi bafu kusuke kuyithu bowu2. Yeah, yithu bowu2. So which means nje wasebenzisa leli ikhadi leli ngandle sisebenzisa ngayo mfethu. But nami esebenzisa imali bese angitshela. Yabo. Wa manje egcineni uthi mehambile iphumule notshomi bakhe mfethu. Yabo. Ngala ngila endlini. Ngithandayo isuke ingazi idlulele kangaka ukuthi ungasebenzisa u50k wonke. Ingane lapho sobe sesenzela ngani umcimbi. Nokunye futhi mhlawumbe usuke uyodistressa lento omenza yona endlini. Futhi wena osho ukuthi usuphume notshomi bakhe kusho wena. Yeah baba. Ngithandayo isuke engekho amadoda. Uthatha imali yakho ayolobola. Akathathanga imali yena akathatha imali mhlawumbe ayobhuka yofela. Uthatha imali yayo khipha le stress omenza sona endlini. Yazi. Buyile embuzweni. Imali uzoyikhokha mina. NgoNovember fa kwenza umhlonyana ingane. Hayibo bafu kwasukuwena manje usuhamba kangaka mfethu entweni Ubize mina ngoba nakho ifuna ngizomxazulula inkinga. No bafu awukwazi ukuthi entweni yami kunomkami nezingane zami kube wena ozongibekela i-deadline. Yazi bafu angisakuzwa ukuthi uthini kahle. Angazi ngikubekele i-deadline umbuzo. Uthini muthi manje imali fanele ngiyikhokhe. Ingoba mina ocela imali, ayithi uyena ozongikhulumela. Waphela wena uRambo wena. Mama nguRambo manje. Ngithi uyangishaya. Uyena ozongikhulumela. Imali uzoyikhulumela manje amadoda mama kanjani manje? Imali uzoyibuyisa nini? Umbuzo wami ulapho. Imali uzoyibuyisa nini? Soyikhuluma endlini leyo nto mama. Ngani ngenduku? Uba usezofana. Mina ngibuyele ekhaya lami. Hayi bakwazi. Uzongilanda ekhaya. Hayi mama. Angibuyeli. Hayi mama, mama ngicela bakwazi. Mama. Akwazi. Mina ngibuyele ekhaya. Mama soyilungisa indaba yemali. Ngiye endlini. Ingakho ngifuna ukuthi ungixazulele manje ukuthi imali uzoyibuyisa nini. Mawukuthi futhi uyakuhluleka lokho angazi. Engikushoyo isigcino sithi unkosikazi wakho loyo uma ukuba uyamthatha shiya mina phansi kodwa imali mina ngiyifuna. Hayi ngeke mama ikhona indlela esingenza ngayo bafu ngeke bafu Usukubiza mina wena uthe ngikhulumela umfazi wakho. Cha manje nawe mfethu uyangidida manje into evule indlela owenza ngayo imibuzo ovela ungihlome ngayo manje ngabe iqhamuka kuyena iqhamuka Iqhamuka kumina vele. Ungiphendulile mhlawumbe ngaba kufikanga ukuthi umama azathi uyakwazi. Ngibuza ukuthi imali uzoyibuyisa nini? Mhlawumbe kube uphendulile. Bafu mfethu ngeke mfethu ngizozama mfethu kuyenza iplan yale mali mfethu nomama mfethu. Uzosima usuyenzile uzobe usungilanda ekhaya. Awu mama akwazi. Angibuyeli nawe endlini. Bese ngisala nawe. Uyongishaya vele. Ikona lokho uyongishaya. Mama ngeke ngiyenze leyo nto. Uzoshaya nje ngoba phambi kwabantu. Bafethu ngiyanicela bafethu. Ngeke bafu ngizoyenza indaba yemali ukuthi imali ibuye bafethu. Ngizoyenza indaba yemali. Umbuzo uthi nini? Ngicela ukuthi unginikeze mhlambe ekupheleni kwalenyanga ngizobona ukuthi ngenza kanjani ngizobona ukuthi lolu 50k ngihlanganisa Kuhle kanjani. uzongilanda ekhaya ke kupheleni kwalenyanga. Uzokwanzima. Bafu. Yewazokwanzima hey. Hayi mama ayikho inkinga. Ayikho inkinga ngizozama ukuthi ngilungise indaba yale mali ukuze ukwazi nawe ukuthi ubuye back endlini manje uyathi endlini angeke kube right uma ungasekho futhi manje. Ngibona ngiyakudinga lapha endlini. Yabo. Nonkosikazi wesibili ake ezindlini. Mina ngifuna uma ngibuye endlini ngibuye ngingedwa. Leyo ke mama sisozama ukuthi sizame ukuyilungisa ngenkinga. Kanjani? Silungise kanjani? Mama soyilungisa leyo nje. Awusekhuluma kahle nje sobotho endlini. Usubukisa ngami manje kanje phambi kwabantu manje. Usubukisa kanje ngami. Engikushoyo ke mina unkosikazi wesibili akazuba khona. It's either mina ngiyathatha ingane zami siyahamba
Niyaphi mase nihamba manje? Siye ekhaya phela ngixoshwanga mina ekhaya. Ngisale noba endlini. Uzoshiya Uzoshiya noba. umuntu wakho nje. Ayithi uyolanda umuntu wakho wena. Uzosala naye mina ngithatha ezami iy'ngane niyozenzela ezinye iy'ngane. Hayi Ezami ngihamba nazo ngekhaya. hayi. Ngicela ukubuza amakhumalo. Umchunu la uyamkhethisa noma uyamtshena ukuthi uye ekhaya. Angimkhethisi ngiyamtshela ngekhaya. Hayi ngeke bafuna. Uyongilanda ekhaya mase esengitshelile ukuthi nayi imali. Futhi nakhona mhlawumbe mase ngiyibonile ngene ebhenki ukuthi nayi imali ngiyibuyisa. Mina amakhumalo ngiyacela. At least ngisacela umkhethisa. Okay, imali uthi uzoyikhokha month end. Uzobona uhlanza kanjani. It's either uyeka lo muntu amlobola ngavela kana imali. Or uqhubeka naye uyeka wena. Mina seswami ukuzwa kwami la bengizile ukuthi uzonixabanisa. Angizile kuzobulala umuzwa wamchunu, ngizolungisa umuzwa wamchunu. Manje wena musuthatha izingane uhamba, uzibukanisa nezwe, thatha inkinga zasekhaya senizikhiphela ngaphandle. Angimazi bafuna. Kunabantu abangathandi ukubona umshado wakho ungekho right. Nabe ngicela mina mama ukuthi wenze njalo but angikuphoqi and angizile kuzonijaja. Isinqumo sikuwena. Muthi uyahamba yakini, ayikeke ngikuvimbe. But muthi ubafo umnezi mathi choice ukuthi ukhetha kuphi kuzoba kuyena. Okay, for usuku la namhlanje ngicela ukuya ekhaya. Ngiyazi yabo nje ngoba esaphansi kanje uyongibhokela ngolaka endlini. For inamhlanje ngicela ukuya ekhaya angasala nezingane ayikho mina ngicela ukuya ekhaya for namhlanje. Hawu kodwa simo sami uyazi ukuthi ingane ayikwazi ukuhlala ngaphandle kwakho. Zizohlala ngaphandle kwami zikhulile izingane zami ayikho into ezingakwazi ukuyenza. Hawu kodwa mngami Nkosi yami sula namhlanje. Nkosi. Kuzoba inkinga ke lokho sesengizule wena namhlanje. So sho ukuthi mase ngizole le mali kufanele ngizame ukuthi ke Kodwa isigcino sithi awumthatha unkosikazi wesibili ngikhona. Angimthathi mama. Awumthathi. Ayi ngeke. Akwazi ungathatha unkosikazi wesibili ngenxa yenkinga yasekamereni. Akwazi ukuthi ngalokho skidazana ekamereni ngingekho right. Kodwa naye mama uyalazi udaba lakho obulenza. Uyalazi udaba lakho obulenza. Ngakuchazela ngafuthi nasekuqaleni isitori sokuthi mfethu uyazi ukuthi mina mfethu ubaba ngibaba yabo. Indaba yesithembu yasekhaya ukuthi iyangihlupha yabo. Manje uyangithusa mase wenze ngathi manje awazi. Yabo ngizama kona ukuthi ngiyazama ukuthi kwayibona ngikufihlele ngikuhloniphise. Ngcono into uyibone ngoba usuyibona mama. Awungifihlele uyangihlambalaza awungifihlele. Sona sama ngikuhlambalaza. Uyangihlambalaza ngoba manje ngibuka omakhelwane. Shuthi kahle hle mina ngiyisilima mina. Nakini bayazi ukuthi wena uhambile uyothumela abakhomba basukele kini. Ngisho kahle kahle nonke nina kaMchunu ngengisilima. Ayi mama yazi wavula wangiphoxa musukhuluma kanje nazi kunezinto nenikhuluma nabantu kufanele niyikhulume nje nibowu in private but ngoba usuze wenza ngalendlela wenza ngayo simo sami inkinga angiyiboni ngizozama webhodi ukuthi ngiyikhokhe le mali mfowethu ngoba phela lo muntu ngiyamdinga bese uthi lona ke mfethu lo mfethu ebeyade sambile sawuvela kubo ngizozama naye mfethu ukuthi ngizame ukuthi mfethu ngalendlela kufanele ngenze ngayo ukuthi kushuthi kufanele ahamba ohlala lapha mfethu kuloya mqasho ngoba phela uyabo njengoba umama ekhuluma Usaqhubeka mama already vele sengikwenzela ngikwazi ukuthi ngicapha ukulanda le mali yana ngizoyilanda kanjani ngiyayifuna kodwa mina ngizokanda iplan ngishisa ufuna ngitshela ukuthi vele lo muntu ngimpinisele emuva mphinisele uzofa abantu we mama usongiphamisa uzofa bani mphinisele usongiphamiselizwe manje angithi awungizwa usongiphamiselizwe manje ufuna kugcine wena ubukisa ngami manje kulezi angibukisi ngawe wenzani mama usubukisa ngami engikushoyo ke kodwa mina ukuthi hayi no sontela uza la esikoleni ngoba ufuna ukishaya ngiyenze lonto ngifuna ukukhuluma kahle nawe mama ngitshela ukuthi ifanele kancane bhuti kancane bhuti mama ngitshela ukuthi ifanele ngiqale phansi ngiphinisele imali le uzoyiphinisela mina ngifuna imali yami ungayithatha ke yakho mina u50k wami ngiyawufuna ufuna ukwenza yami ingane umcimbi angithi phela owethu kancane mkhwenyana ngifuna ukukhuluma nomama mama angisowethu mama owethu owethu angithi noma sekowapha sekunjalo ngoba manje uphethe labo bhuti abala ngaphambi kwami manje ucover ingakho wenza into yenzako mina engikushoyo ngifuna imali mina ufuna ukwenzela ingane umcimbi kwasho sawunandaba na ngeke uhambe uyolobola ngemali yengane ngeke ngase sikhiphe ngisho inyanga noma ngabe idethi lesingakhipha inyanga kulungile
kulungile mama, kulungile. Ngiyocacisa ukuthi Angazi, uyamthatha lo angazi. nkosikazi, uma umthatha mina ngicela ukuphinde ekhaya ney'ngane zami. Ekhaya ngixoshiwe. Kodwa nawe ubalulekile sano sami, uyakwazi nje lokho. Ngabe kade ukukhombisa lokho ukuthi ngibalulekile. Mhlawumbe ngabe akwazi wangishaya. Mhlawumbe ngabe awukazi lokhana ukugqagqa ufuna nonkosikazi babe besibili. Kodwa wena nje wenza lento Yimina wenzeni? into oyenzayo. Ngaba ngiyenzanga yonke lento. Awukwazi ngayo la nkosikazi wesibili ngenxa nje yekamera ulilodwa. Oh, Akukwazi. oh, Ngiyakwanelisa mina. But wena indlela owenze ngayo wena ibonisa yona ibe right. Indaba ungabuyanga uze kumina uzokhuluma nami, ukhulume ngathi. Uzongishaya nje, uyakwazi, uyakwazi. Ubunesho enganani mama uthi ngizokushaya? Uhlezi ukwenza. Hhayi ngoba nakusuka uqala, uhlezi ukwenza. Bhuti wami sesizovala. Mhlambe ikuphi ovumelana nakho lokho okutshela usisi? Lo wathi ucela umenzele wona. Webafu. Kunzima mfowethu. Yazi kunzima. Yabo manje enye into le yasifuna usingenze manje futhi manje angazi ngizoyiqala ngithini lento ekanje ukuthi manje ngiqepha kuhlele mina. Yebo. Ngiphinisele ngiyolanda iy'nkomo zami lapha kuloya muzi bazobe sebengibuka njengomuntu kanjani futhi manje. Yibona lona. Okay, letha imali-ke. Ngigoduke mina ngithi wena uyamdinga lo nkosikazi wesibili. Ikuphi bhuti wami wena uthi uzokwenza lokhu umama athi ucela umenzele kona? Yo mfowethu. Kuze kwanzima. Bafu ngizozama mfowethu, ngizongephi ngizobona mfethu. Ayikho into engizoyenza mfethu. Futhi uzokwenza konke. Ngeke ngikwenze mfethu konke mfethu, but angithi uyamuzwa usukhuluma kanjani ukuze naye mfethu ngiphinde ngikwazi ukuthi ngimsave mfethu. Shuthi kahle. Njengoba ngikubuza abafu ngibuza ngoba ukhona namakhamera khona ubufakazi bugcwele. Kungathi nginilanga mhlawumbe ugcina usuboshwe. Ya Kube khona ubufakazi ukuthi hayi wathi uzoqhubeka amshaye. Wathi uzoqhubeka amchithele. Wathi uzoqhubeka amtshontshela imali ahamba lobola ngayo. Ingakho ngibuza ukuthi ukuphi lokho kusho umama ukuthi uzokwenza wona. bafu, ngizoyilanda le mali bafu. Ngizoyilanda le mali ya ayikho indlela engizokwenza ngayo mfethu. Ngizozama nanokwehlisa mfethu indlela mfethu ukuba unolaka kuyena. Awumthatha ngithi unkosikazi wesibili. Iyo. Imali iyabuya, okay, sengikuzwile lokho. Awumthatha unkosikazi wesibili. Ya mama mekubuya imali futhi umfazi wesibili akamthathe. Okay. Kukushawa umama? Mfethu ngizozama mfethu ukwehlisa mfethu. Uzomshaya kancane nje ukwehlisa. Ukwehlisa isandla mfethu nosukumshaya ngizozama ukuthi nje mfethu naye mfethu athi nekhuluma nami mfethu abuye akhumbule phela ukuthi ukhuluma nomuntu kanjani yebo leyo nto leyo because hayi ngoba mfethu ngimshaya ngoba mfethu ngisuke ngisilaphe ngiyamhlukumeza mfethu yebo leyo nto leyo bese isikhathi kuye ukugejana kwentamba yebo leyo nto khona into ukuthi bafu inqathi nawe mhlawumbe kuyenzeka kuwena mfethu uthi uyakhuluma nomama wakho mfethu wayeqeda usengena emlomeni mfethu yebo leyo nto leyo Macingwane bafu sengivala enzokushiya naye. yebo bafu Indoda nendoda iphiliswa iy'nqumo zayo. ya bafu Kuba kuhlungu ngelanga ngizothi ubushiwe. Kuba kuhlungu ngelanga ngizothi umuzi wakho awusekho. ya Umama esehambile. eh Sengiqedile nawe mfethu. mfethu Mama. Mhlambe sizivala. Kukhona mhlawumbe uzofuna ukusho kuMacingwane. Engifuna nje ukusho ukuthi uyazi ngiyamthanda. Akusoze futhi kwashintsha lokho. Ngiyacela ukuthi lokho bengikucelile ukuthi njengoba akuthembisile phambi kwenu kube ukuthi ngempela uyakwenza. Especially nje ukungishaya. Ikona nje kakhulu. Hayi, can't izulu insizwa. Ngitshela ukuthi insizwa nensizwa iphiliswa iy'nqumo zayo. Baba kuleyo sibani methi. Bafethu ngiyaxolisa mhlambe ukuthi benibona ngathi ngiyajaja abanye ngiyazi leyo ukuthi ngiyajaja. Kodwa bafethu angifuni umuntu wesifazane. Kungena uMakhumalo kuphela umuntu wesifazane bafethu angifuni. Kanti ngiyabona ukuthi uMakhumalo yahlumezeka indlela esimangaliso bafethu. Angifuni amadoda ahlumeza abantu besifazane. Angithandi leyo nto. Angikho bafethu emoyeni, angikho kakhulu emoyeni bafethu. Ngiyabonga bafethu. Ngumfaka Mkhize bafethu. Ngicela ukuvalelisa. Angikho right kodwa bafethu, angikho right 100%. But mhlawumbe part 2 so wenza kuleli kunjani? Kulesilandelela ukuthi umchuni kupha akwenzile kupha angakwenzanga. But ngothokoza ukuthi okade kucela umama ngoba naye uvumile ukuthi uzokwenza ukwenze konke. Ngiyabonga bafethu.
ngibonga nesupport yenu, ngiqhubeke nisupport. Ngiyabonga.